Uthe kusweleke iwayini emshadweni ekhana, Maria wathi kuJesu asinalo iwayini. Jesu wathi kuMaria, mame ungene ngaphi kokwami, ngoba isikhathi sami asikafiki. Uthe kusweleke iwayini emshadweni ekhana, Maria wasethi kuJesu kasinalo iwayini. Jesu wathi kuMaria, mame ungene ngaphi kokwami, ngoba isikhathi sami asikafiki. Wathi uMaria zincekwini, nanoma ikuphi simlalele uJesu, nanoma ikupha kusokini nimlalele uJesu, nethethe ngokusho kwakhe nimlalele, ningabusi imibuzo eminingi nimlalele, ningabusi lutho kodwa lenze njengokuyala kwakhe, njengokusho kwakhe. Nanoma ikupha kusokini uJesu, nanoma ikupha kusokini nise nimlalele. Wathi uMaria zincekwini, nanoma ikuphi nethethe ngokusho kwakhe nimlalele uJesu, nimlalele uJesu, nethethe ngokuyala kwakhe, nethethe ngokusho kwakhe. Wathi uMaria zincekwini, nanoma ikuphi nimlalele uJesu, nimlalele uJesu. Wabantwana nanoma ikupha kusokini, ningabuzi imibuzo eminingi, ningadiscuss lutho, ningabuzi lutho, nethethe ngokusho kwezwi lakhe, nethethe ngokuyala kwakhe. Wabantwana ningabuzi imibuzo eminingi, ningasoli lutho kodwa nimlalele, nimlalele njengokuyala kwakhe, nenzisize njengokusho kwakhe.